La ngale kokuthi-ke umama Macengwane wayesebenza emkhakheni wezempilo, kodwa ubuye wabamba iqhaza elikhulu kwipolitiki-ke njengamanje, ikakhulukazi eqenjini le-IFP. Mhlasimpe umama Mchunu, ikuphi wena iqhaza ongathi iqhaza labesifazane abalibamba emzabalazweni walelizwe? Njengabantu besifazane ake ngithi nje kuhlehla kancane ngithi iye libe khona indaba yokuthi mhlambe sibukele phansi singazabalazi ngokwengqondo, kube sengathi cha thina njena zama second class citizens njengabantu besifazane sineqhaza elikhulu kabi lokukhulisa isizwe, ngoba izingane kufuneka zidlule kithina ngothando, sizigone, sizondle ngokudla. Kufuneka sazi ukuthi ingane ma ihambe esikoleni idlile ibidleni, ma ibuya idla izolala ilala idleni, ngoba ukudla ikona okwakha ingqondo, okwakha yonke into. Manje ithina abantu besifazane esibheka lokho ukukhula kwabantu bonke, kanjalo nokunakekela imindeni. Uma ungezoba qotho uzokunqakisana mhlambe nobaba ekhaya ukuthi ukuthi nokuthi uyeke umsebenzi wakho, kuyonakala. Kufuneka noma ngabe unento eyibonayo funda ukwehlisa umoya, ukhulume kahle, singakhulumi siphamiselana umoya. Ngiyasithanda nje isiZulu ngoba emndenini uma kukhona okonakelekile kuhlalwe phansi, kukhulunywe kahle, kubuzwane nje ngomoya okahle, kuphaka ukudla kubekwe la kudliwe, akumenyezwana nje noma ikanjani kungaze kuthiwe kuthathelwana imikhondo seyabulawana. Cha, kuyahlalwa phansi kube khona ukuthula ngasonke isikhathi. Angazi noma kezwakala yini. Mhlasimpe ngesikhathi ulaphayana-ke, ikakhulukazi uhola uphiko lolu labesifazane eqenjini i-IFP, Mama Mchunu, yini wena obewuyilwela ikakhulukazi eqinisekiseni ukuthi iqhaza lomuntu wesifazane liyabonakala, izwi lomuntu wesifazane liyazwakala? Mhlasimpe ikuphi wena, ikhona kuphi indlela obusebenza ngazo ukuze uqinisekise ukuthi lokho kuvele obala? Into esayibona kakhulu wakha umnotho. Abantu besifazane bayakwazi ukwakha umnotho ngoba kwaze kwaqaleka ama-cooperatives, inhlangano zokubambisana. Vele thina abantu besifazane besinazo inhlangano nje emakhaya zokubambisana, siholisana. Kodwa yathi mayifika inhlangano eyayithiwa ama-credit unions, ufundiswana ngayo, sayibona ineqhaza elikhulu kabi ekwakheni umnotho. Kwaba yishwa nje ukuthi excuse me, kwabuye kwaba khona abayibhidlizayo, ngoba yabhidlizwa nje iza kahle kakhulu. Kodwa ke lokho akufuneki kusithela amandla, kufuneka sibuye sazi ukuthi ziningi indlela zokwakha inhlangano zobambiswana. Ungebe eyokubeka imali kuphela, ukuseka nje ikhwani, kusika ikhwani nezomata noma amathebhulethi nidayise kanye kube nemarket. Uyakha lokho ngoba kwakha umnotho, abantu bakwazi ukuthola onsumbulwana, kwakheke izikhwama njengoba ubuphofu bunjena nje nemisebenzi ingekho. Nabantu abafundile abahlala emakhaya ayikho imisebenzi. Kodwa thina kukhona lokho singakwenza ngalokhu, njengoba lithi iBhayibheli athi uNkulunkulu ngonika utshani. Utshani buyinto enkulu kabi uma sekwenziwa ama-craft. Kukhona abathi njena sesikhathele into zeplastic ngoba ishisa amatafula. Sifisa sengathi ngaba khona abenza ama-table amancanyanyana okubeka ama-glass, kwakwabaphesheya la, ngoba utshani abuwashisa amatafula. So kuningi esingase sikwenze sisizane njengamabhodo abekwe ematafuleni, azabe ngisho namafriji kusha amatafula. Kanti masizokwenza nje ama-table amakhulu, ubekeke amabhodo amatafula angasinda. Naloko njalo kuyingenisa imayanyana.
bambisana mntakama. Mama Mchunu, mangabe sibheka la emlandweni-ke manje wobuholi eqenjini i-IFP, siyathola ukuthi waba ngusihlalo wophiko lwabesifazane eqenjini i-IFP, wakhethwa abanye oyihlala emva kwakho, waphinde wabuya futhi usubuya ihlandla lesibili, waphinde wakhethwa futhi isibili. Mhlasimpe yiphi into ongayithatha njengokuthi ilona qhaza lakho elikhulu kakhulu owalibamba eqenjini i-IFP ekubunjweni nasekukhulisweni kwalo, kanjalo nje neqhaza lakho libambe emphakathini? Mama Mchunu, mangabe sibheka la emlandweni-ke manje wobuholi eqenjini i-IFP, siyathola ukuthi waba ngusihlalo wophiko lwabesifazane eqenjini i-IFP, wakhethwa abanye oyihlala emva kwakho, waphinde wabuya futhi usubuya ihlandla lesibili, waphinde wakhethwa futhi isibili. Mhlasimpe yiphi into ongayithatha njengokuthi ilona qhaza lakho elikhulu kakhulu owalibamba eqenjini i-IFP ekubunjweni nasekukhulisweni kwalo, kanjalo nje neqhaza lakho libambe emphakathini? Ngingathi mhlambe into ebengiyithanda kakhulu ukufundisa, ukucathulisana uma senza imisebenzi, nokwenza imisebenzi yokuzisiza, ukuzakha nokuzenzela. Noma ngabe ubona sengathi awunalutho umpofu, kodwa awusweli ukuba uzisize ngako, nokuhamba uye kubantu ngqo ungezwa ngendaba. Uma uzwe kuthiwa khona inkinga lapha, kufuneka uye khona ufike ubone, uhlale phansi nabantu nixoxisane, nibone ukuthi yini engase yenzeke. Bekusiza kakhulu nje noba kwakheke amaziko abantu besifazane. Sorry. Noma ngabe kwamanje na uye izinto eziningi ezazenziwa zabe zaqedwa ukudlama, kodwa kufuneka kuvuseleleke lokho ukusebenzisana, noma semasontweni nezingane ezikoleni zijwayele ukwenza imisebenzi yezandla njengoba yayifundiswa kuqala. Ngawe ukuyisebenzela wena, ukuzondla ingadi ingaba khona egcekeni, utshalo okuthile, kube khona izingadi zomphakathi, kube khona amasimu, niyiphilise ngalezo zinto. Uhambo-ke lolu lwakho-ke neqembu le-IFP, ukhuluma ngokuthi iminyaka isingu-50 njengamanje uyilungu le-IFP futhi ungumholi, bengekhona nje ukuthi kuya kumnandi ngaso sonke isikhathi. Mhlawumbe yiziphi iy'nselelo ebenubhekene nazo, nanokuthi lezo nselelo lezo-ke wanqoba kanjani?